Ngempela sihamba ngesikhathi manje ibhasi. Mina ngiyathanda ukuba lapho wena ukhona. Uzohlala. Lapho ukhona sengathi nami bengaba khona. Hlala la uzohlala ngisahlala. Ngathi ngoba lapho ngizokwazi ukubona khona. Uma ngingasakuboni-ke kodwa kube lapho ngizokwazi ukuthi uma ngimemeza khona ungizwe khona. Uthi ngixolise ngikhona. Khona. Yingakho ngithi ngicela ubuye ke. You guys. Buya ngoba uma ungekho noma ngisesixukwini ngizizwa sengathi ukuthi ngingekho. Akukho mnandi kuba wena. Buya ngoba manje injabulo yami yabeka kabi, yabekelwa kuwe. Uma ungekho wena nayo ayibikho. Yikho ngithi mina salusubuya ke. Buya ngoba wena uma ungekho akukho kuhamba kahle. Umhlaba nawo sengathi usuyangijikela. Nenyama yami imbala nayo iyangijikela. Inyama yami ilwa nami uma wena ungekho. Amakhala ami azenza umuntu ongangazi. Amakha engiwasebenzisa imihla ngemihla uma wena ungekho amakhala ami athi awanuki kahle. Uma ngithi ngiyawaphoqelela ngiyawafutha akhetha ukuthi cha. Ngithola sengithimula yikho ngithi mina ngicela ubuye ke. Buya ngoba nolimi lami nalo selungijikele. Ukudla engikuthandayo ukuthi akukwazi. Ukudla engikudla manguphoqa kuba duma ngithi buya ke, buya ngoba uma wena ungekho akukho kuhamba kahle. Amadlebe ami aphula amanothi omculo, lonke iculo lifika selibhimbe emadlebeni ami. Kubhimba kuze kubhimbe ngisho uRingo Madlingozi ngithi buya ke, buya, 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 buya ngqo. Buya, buya ngqo. Izolo ngizama ukuphumela emnyango ngabheka iy'nkanyezi. Amehlo ami angibuza ukuthi yini konje enhle ngey'nkanyezi. Umbuzo onjani ukuthi yini enhle ngey'nkanyezi? Kade ngangiphila mina namehlo ami njalo kunquma iy'nkanyezi. Kodwa uma ungekho wena amehlo ami angibuza ukuthi yini enhle ngey'nkanyezi. Selusubuya mina. Izolo isandla sami Izolo isandla sami ngisithuke sihamba siphutha sifune sakho sifuna ukuze ufudumala kwesandla sakho njengayizolo. Asisifumananga ngoba wena ubukade ungekho. Yikho ngicela mina ukuthi bengicela ukuthi usale usubuya ke. Buya ngoba wena uma ungekho vele buya uzohlala eduzane kwami. Ngoba uma wena ungekho asikho isidingo sokuphefumula. Ngoba lento engiyiphefumulayo nje ngiphefumula umbhede uma wena ungekho. Yikho mina ngithi sale usubuya ke. Buya uzohlala Ngashaya ibhasi. Kuze kuphele iy'nwele Shibha. ekhanda. Makuthi akuzokuvela impandla mhlawumbe izoqhakaza kodwa ngifuna ukuthi ube khona. Ulokhu uyibani sesimbili. Ngifuna ukuthi ubuya. Buya. Hey, yabo usibuya. Imigwaqo ebesihamba kuyona nawe izolo. Ngendabona. Umbuza ukuthi kuphi uma ngisapatanisa ukuchaza ukuthi ngabe kuphi. Isho ngesankathi ukuthi sengikwenzeni futhi. Angazi ubona ngani ukuthi mina umuntu. Buya. Awu bakithi akasabuyingane. Yazi ngathi ungazoyibuza kodwa akasabuyingane. Wahamba wena kubuhlungu la. Kubuhlungu kakhulu la. Ngike ngizame ukuthi ngipholise la ngokuthi ngimemeze igama lakho. Kodwa abantu ke bethusa lokho ukubona umuntu ehambe ememeza igama lomuntu engekho. Futhi nginethemba lokuthi ngelinye ilanga uyobuya. Yingakho Sasihamba. ngicosha amaphepha ngihlanza lapho ngingakhona ngenzela ukuthi uma ubuya uthole kuhlanzekile. Kodwa kuyabathusa abantu lokho umuntu mememeza futhi ecosha amaphepha. Yikho bengicela ukuthi Sasubuya. Buya.